wothi ngichazele ngobugebengu obenzeka lapha enkantolo kakhulukazi lapha eMasofa High Court. Laba bantu laba abanamahlobo banebindi bakwazi ukwenza oba authorize i-letter of amakhulu bakhe bukuphukela ezulwini noma mkhulu kangakanani kepha ama-family beneficiaries engabizwanga engezanga ngaphambili bawabone ukuze avume ukuthi lo muntu abambekayo ukuthi abi-letter abi-executor ezintweni zomzali wabo ngempela uzoba trustworthy noma abe loyal kuma beneficiaries. Nabantu bakahulumeni abakuyi-corruption abantu ababi abanamahloni ngazingaki iy'ngane zabantu ezilala emgaqweni ngenxa ye-behavior yalezi asebenzi zalaphaya eMasofa High Court. noma ngabe ukakwa nama-bodyguard namasenitore bambeke athole i-letter of executorship bese thatha zonke uze baphakade njengamasimba igilamkhuba ngathi kuqashwe igilamkhuba laphaya akubona bonke abantu uze baphakade njengamasimba abantu abantshontsha imali emabhenki slow level of uze baphakade njengamasimba kodwa abajabulayo otsotsi abantu ababi abathakathi abantu ababi abakinzayi abantu ababi abasela abantu ababi ifele abantu ababi nabantu bakahulumeni abakuyi-corruption abantu ababi amakhulu bakhe bukuphukela ezulwini noma ngabe mkhulu kangakanani noma ngabe ukhulu bakhe mfile ezulwini noma ngabe mayehamba uyagara ngokhangwa ngamasenitore kashipos noma ubukhulu bakhe bufinyelela ezulwini uze bephakade njengamasimba uyaphupha sebephakade njengamasimba umakumokanyobe uyaphupha njengamasimba bakuze bephakade njengamasimba